Ayi uniform sho sho sho. Mfethu. Awuyena wakapano na mfethu. Asedlaleni mfana. Oya, indawo bafethu. Awani mfethu, wena kuyezwa uboshiwe. Ade ngiboshiwe, ngiboshelweni. Angazi mfethu. Ngiboshelweni, yazi sathi ngiboshiwe, ade ngiboshelweni. Ubulala umponqonqo. Awukhona ngibulala umponqonqo mina. Ha, mfethu wena. Ngabe ngibulala abantu mina mfethu, wangithatha kanjalo. Mfana abulala umponqonqo. Yabo lona, mangalona ngididisa bafethu, yabo lona. Pho manje zipho. Ngikhandile isikeleni. Manje zipho nafahliselwa. Ngakho ngafahlelwani. Ukuthi niyazi nenza kanjani ukuze ngiboshwe ngafethu ngizona ngiphephethe emaphoyiseni ukuthi ngabulala umponqonqo. Zipho, sobulala wena. Engekho ngami. Ha, mfethu. Tshwala kabi wena. Tshela ufana wena. Bamba fana bamba mtshela. Bamba nobabili. Kuwena. Bamba nobabili. Kaxulayi. Ukubala bafana bami. Tshwala kabi impela yazi. Ah, hey, Fox B. Angisakwazi. Ngikhona phela sewubona nje umuntu uhlele ematasatasa. Hayi kufanele phela indoda kumele ihlezi imatasa uze kuqonde izinto. Mawunganyakazi ingane izolamba nje. Ha, ngabalamba abantwana phuma enganeni. Angithi yabona. Osingeke ngikutshele phela. Akhumbula abafanele ngafika ngizokuchazela ngabo la. Lo mgengana lo wamapayipi. Hey, ungayisho leyo nto baba phuma enganeni. Hey, into zakho ziyasebenza mana. Bengithi ngisazodilika nje mase ngiqeda ukuhambisa lo simende le. Ngifike lapha ekhaya ke sithi soqhubeka nale nto yethu phela singakaqini. Hey, kungihlasele la. Kona lokhu ngisinyana. Ngathi ngithi ngiyolahla udoti emgqomeni ngezwe nje ngesibhamu. Ya, kwasha kwacima. Pu. Isibhamu engibale ngene endlini ngithi ngiyofuna izinto zami. Yabo, mhlawumbe kwangishaya kabili. Lutho ukuthini? Lutho baba, ngakungena endlini, ngathi mangiphuma ngaphuma nobhusha impahla yami angiyitholi, sengigodla ithathatha omngani wami. Ngiphume, ngithi mangithi naku la emgaqweni ngikubeka into encane. Ukuthi kuyaphenduka yangishaya ivele incaphe lento yakho. Kwabaleka. Awu ngithi awuhamba uphuma enganeni. Awu. Ngithi ngithi kusabathe ngakuza ngikhuluma kodwa uthe yajama lento. Hawu yabo. Uthi ke ke engakubaleka wazi kwangena phezulu ehlahleni. Hayi mase ngingena ehlahleni ke mina ngizwana nehlahla. Yabo, kwavele kwaphela ehlahleni, ngabuya ngayisele ekhaya. Nami ngeke ngathi ukuhlangana nabo ngale zathi emkhosheni yabo. Bonke labo sikhotheni abajwayela laba, ujwayela. Uvele kwenzeka enye into baba. Amshaya. Bese bayangijuqa wo. Shaya lo muntu, shaya. Shaya lo muntu. Bese bayangijuqa impela. Kwasho kona ukuthi phela ke hey uyazi uphuma enganeni uyazazi ihlahla. Enye inkinga esenginayo phela manje nomshana wami angisamboni. Mshana wami lo kade ehamba nabo labafanyana laba baqhamukelana phakathi benza le nto zabe ngasile. Sengithe ngizwa ngezwa kuthiwa ukutholakala angazi ko Mandela Highway 2 kwaziwe. Ngithi abanye bangitshela ukuthi uthathwe iambulance, abanye bangitshela ukuthi abazi kodwa bambonelele phansi engubo abantu ivele amaphoyisa angazi wenzeka. Wasibeye izinto eshubile. Sishuba ngenye indlela ukuthi nathi kufanele sivule amehlo uvule neso lesithathu okwelo mphefumulo ke lelo. Ngoba isitha kumele ukuthi usiphuphe kule nsuku. Ya. Ungayisho leyo. Ngiyakutshela.